Samburan. Morning. Approximately. Sanibona abantwana basekhaya. Welcome to Kinika Hlomhlom SABC News Soweto. On the ones and choose. Ukuthi kanjani. Or ilifana na never. But well is well. And well uhlala azwele. Uvi vibe. Into it's happening screen. Planning gift in like today as long time no seen. Long time no seen. Ovi vibe. Approximately remember story time they get today. Remember story time. Worry. Just double tap on screen. So bona riser. Must have finished one code. Mama is in story time esinzima today. Semandleni ngikwatile. Inenkinga. Amantombazana adla inkomazi. Inenkinga siwazi amantombazana adla inkomazi. Ni wrong. Mara sizofika lapho. Siyeza. Kodwa amantombazana adla inkomazi man. Something is wrong. Khona nje ungahlangana. Khona into ekhona la. Sibinde singaka. Zonke inkomazi intombazana. Yes. Esibinde. Sibinde singaka nini. Anemele ni. Yamzama na poison. Shabu kunjani poison. Ayanje. Intombazana idla inkomazi man. Something is containing us children. Sukela yini udla inkomazi intombazana. How come? Khona into ekhona. Khona into engayizwa kahle. Shesha mfethu ngama call into yakho. Esophela amantombazana. Usareport mfana. Good. Obviously kwenzakalani. Angeke uthi uyintombazane bese udla inkomazi nengisho most yabo badla ngenkomazi ke ngalesitshe lesokwenza idombolo esiqinile lesensimbi lesi. Wale esensimbi esikhalayo lesi nje sokwenza idombolo. Umuntu umangayo ukuthi ashaya rooftop, shaya into egcwalayo ke qhithekayo. Ubone ukuthi uyasidelela qeda adla two slide. Nala amantombazane ayasijwayela. Udla amasi. Phela amasi aqina ushaye uqumbe. Abuya azodla 3 slide, 2 slide, 1 slide. Nishiwe eziningi. Girls. Hello ngabika God. Mabuyi. Kunjani? You understand? So intombazane idla inkomazi shem. No, angisanga. Iqiniso. Ayeke udle one slide bese udla inkomazi. Kanjani? Akukhonakala. Phela inkomazi iqinile, ushaqumbe. Izenza dangerous lapha. Nidla kakhulu. Manje idla inkomazi nani. Umuntu ufike lapha ubambe ngama prawns. Athu mangele ilwane. Angithola. So ukuthi ezinye izinto mana angeke udle inkomazi ngefork and knife. Angithola so understand. Understand. But into ezinjani intombazane idla inkomazi wrong. Angeke ayikho wrong. I-right ne mara angadli one slide. Nasidelela thina sidla kakhulu. Ngizodla one slide. Makudla inkomazi. Ngisitshwa sidombolo usiphaka. Isibindi.
sibona lapho uthi no girls, the brave, botapule something. Fane intombazane iguke insimbi. Lo nje unenkinga. Fane yabona mina personal ngifuna intombazane elanga. Intombazane umude na kimi kakhulu, ngaba mude 2 minutes. Amara yo so uzongidelela ungishaye ekhanda wena. Singimbhekile mina. Iwena. Yakwezinto ezinjalo hayi asifuneki. Kufuneka short time. Baqala ngidelela nje ngimpushela. Ngitshela wena. Hayi wena. Awume. Maye lo mude lo show size 10 uzungidelela. Ngihamile lapha bayasho ukuthi usiswami. Lapho ngicane la kimi ngimshiya ngoma 3 years. Ngoba nje yena kuba ngathi Ganyiwe. Kwenzeka bafethu ma-outhi. Hayi ngiyakutshela kawo. Ntombazane ntwana yami ilishaye ko-size 3, 2, 4 yabo. Mangabe uthe 5 okay ngamzwela. Ngithola size 7 ntalini. Cabanga mina shaya size 6. Ishane insazi ishaya size 10. Yo kawo. Cabanga ekuseni ngibona icathulo zami, ngiyavuka ekuseni ngibona icathulo zami ngihlangana nezakhe la ngeke ngizifake. Uzothini manje umawuleli wami sekangibone ngivale ibhathi ngayo uzothi ngithathaphi. Ishiya nespace emuva kushaya umoya. Ngiyazi ngidrip. Ngithi ngihambe ngidrip kuqu imlo yaphansi. Yo. Sokudelela. Ngiphezu kwini. Namhlanje nje ipass. Ngiphela nayo ngibona. Kwadile yethu. Kumele nje ngiyibhale i-description yale live. Girls. Inkinga about girls. Ngithola. You're wrong nina. Ngaya nazi ukuthi anzazi umuza athi no. Umuza athi no. Me, I'm done for restaurants. Let's go to Tasha's. Yabona izinto ezinjalo. Let's go to La Parada. Sisi. Mangathi asambe uzothenga amakota la kumngani. Ngiyahlule ukuphuma leyo 30 rand last number. Kota last number ufuna ukuyali mala Parada. Siye mala Parada ushaya 5 phane umbekela. Ushaya ikepisi umbekela. Ntombazana amantombazana azokumanga. Siye la Parada. Uyangibona mina ngishaya inkanda la ngithinta le suit and tie men in black. Wena ufake ikepisi umbekela. No girl. No. Akumelanga. Yeah, you can ask your question, Sister M. Mfethu mama. Ngikuzokhuluma ngalo wekepisi olibeka la. Ngiyakukenya sibani. Aqhubeka ngestory sikuvala imic. Ngisakazi mama qala izinto kazi ukugwena. Intombazana kawo. Usukele kumuntu asikimi, let's go out on a date. Siphume se-date ufake ikepisi ulibeke la. Uhamba nobani ufake ikepisi ulibeke la. Uhamba nobani ufake ikepisi ulibeke la. Angikuboni mara wena uyangibona. Sometimes angikuboni bele ngize ngigobe. Ngibheka ngaphansi. Mangathi ngidecide ukuthi ngifuna ukushaya lanza. Like I want to be romantic. I must make my move. Wena ufake ikepisi la. Ngizoyimika kanjani imove yami? Ngikulande ngeside. Ngazi umuntu aphuka intamo. Girls have pride. It's a beautiful eulogy. Thank you. My place. Wena uthini manje?
but uthini usister M ngiyeza wena kuwe Nhlanhla ngiyabona ukuthi ungibamba yezini. What is your type? Very mina personally angina-type, yabo. Mara preference. I don't have a type, but I have a preference. I don't know if you understand me or get my point. I don't have a type. Awumuhle mfethu ya Thursday Murder Club. into requirekayo nenyawo encane muhle khona ugcoka nenyawo encane unuka kamnandi balekile. That's highly important. You must smell nice, man. Must smell nice. Sesifikile lapha. Uyarasa. Damn girl. Him loyal. So yeah. Boy, Ngamshishi. mfethu Kapu kunjani? hamcijo wena. Boy, dakiga. Alibedisha mfethu man. Uyarasa man. Ukiki. Eh? Ikari ya rasa. Amtaya. Ingiyangasa. Udlala timu ya Vandaag. Hala Madrid. Shebeletse ya mkoza ko. Katoko. Kylian Mbappé. Jude. Judas. Jude. Mfana. Mfana. Ili pora yesiva bakhohle. Hey, Kylian. Santsane ke batjela taba i-wrong fair kubanyana badla inkomasi bese badla one-fly. Kanti ekho iphumaphi? Ye? Ekho. Lyriking wrong. Intombazane edla inkomasi. Usika amantombazane badla inkomasi basebenzisa lesitshalo Silenza vala imic la. Asimakuzwa. angithola. Yeah. Usika amantombazane badla inkomasi basipanisa nalesitshalo lesikawu lesi sokwenza idombo lesi siqinile esinsimbi. Umuntu ayishaya imfethu iphelele lapha phezulu kawu ibuyachitheka. Shaka Ken. Bakapa jet same time uja one slide kawu banyana ba wrong kawu. Mfana. Ngomali kuphela bayetsa. Uma ngalo umuntu mfethu akutshela straight ukuthi ufuna ishebe eziningi makudle one slide. Afaka yonke into kodwa one slide. Wena ufaka ama-chips amancane nge-$60. Bathanda ukhipha igwaphu. Uyabona ukuthi gawu ntombazane gawu. But no. What? Yeah. Eh? Bakaye batho bao. Bakaye batho bao. Bafika. Banyana. Badinga. Banyana. Banyana bafika. Hayi wathanda abantombazana lezi. Kumele bafike bawufitisa bona. Enele ispanasha. Ubani? Ole. Oh. Mfana. Antwana ngihlaya. Antwana yami Ntokozo. Ile Audi. Eh? Bakubhayile Audi. Sibhayile Audi tube yakhe asibakini. Eish. Yabona car dog. I'm making big noise. Iyadanga. Yeah, dog. Hayi Ntokozo sisi. Muhle. Happy New Year. Happy New Ubani lo? Year. Ntokozo. Ubani lo? Yes. Shama right baba. Tap yami ke ya.
Na uthi ngiyombheka. Tokozo baba khohle. Sayo popola. Merry Christmas man. I tried calling you. Eh? Isalo popola. Ulo popola mang Tokozo. Ikamona reklo popola leni. Ni nga nonori bafana bam. Ni nga nonori. Nonorela mahala bafana bam. Nonori Ntokozo. Tokozo. Ophela bafana la bakunika tip. She doesn't have posts. She has one post. Ana di post again more serious. Why can't I return a call how only more? Hey, Kika. Azokushaya ngeside wena. Sizokhuluma wari ngizoyiqeda la. Ngikuhlali. Why? Say our phone aside only he like almost right now. I'll tell her no. Hayi baba. What if ke batla lo mmontsha mokokotlo wa ka? What if ngifuna ukuyombonisa umqolo wami? Ugaxela kanjalo ke wena. Bazombonisa isitapula. Bese yagaxela. Bazombonisa isitapula bafana. Ngifuna ukuyombonisa itapu. Izambane. Kodwa somntwana sona. Hayi. Nesa sibone efonini wenzani? Ngizovela sibona qolo. Ulosibona straight kontana. Sewuloshaka ayivula. Kabhale khulu. Bacaba abanyalo wena mona unalokhu nalihloka kana. Ahlona. Wena sangithi ngiyahlona. Bazofaka konke nekhanda giga. Usho wena bana bantu imgodi. Bana bantu imgodi. Kithetha kadlala. Dayo. Ukhona uthanda ukukhosa ama-traffic, ama-pothole into zakhe. Uyahla. Awuhlakela i-pothole. Ya into zakho, ama-pothole, hayi. Kuphi? Kuphi? Ntwana yami, uNtokozo nikusipush ne. Ngiyangijwayeli la. Hayi. Why thina usifaka sikhulume? Thina uNtokozo asimfollow, akasifollow. Ungazi sifaka. Right, ni right. Ni right. Ngizoya eWest. Uhlala phi? Ngika. Mara ngiyabuza mngani wami. Wenzani? Uhlala phi? Ngihlala eKrugersdorp. Uhlala kuphi? Ngihlala eKrugersdorp. Oh, eKaslam. Move neKrugersdorp. Hayi, sikawaka wena va. Awari wena uhlala kuphi eKrugersdorp? Awuhlala eKrugersdorp. You worried mfana. Hayi. Diploma va. Sikawa warida. You worried mfana. Mawungaba nenhlanhla mntwana ngidi. Man, Ntokozo. Khohlela abantu laba. Wena bona ngiyabalahlekisa wena ufuna ukubatshela. Hayi nolibethu ntwana. Utalibala mntwana ucaba diploma va wena. Sale so re shwetsa because no South jump seditse o re lahlisa. Se re tsabo go no go lahlisa. Re jetse straight no. Apho mavete ferde ka. Ngitha ngibatshile bona futhi ngibatshile. Re jetse straight one time re diploma va. Ngitshile futhi wena wena. Hey, nekuzavali mayi Ya, thinga batshile, ngizothula. Uthini kwabe sithi uhlala phi?
Angisantsheli ubona uthenga ungitsheli. Hawu, akusho ukuthi-ke hayi isquad siphelele 11 players kuna-substitute Twana la. yini UEFA FA Cup or UEFA Hayi baba like FA Cup baba. Champions League, Europa. Europa, League Euro. Euro. Ko makaletso go qadile neng o dlala Europa League. Hayi mina nakusuka Europa. Tatsho jwalo ntwana di a etsala situation tseo tsa gore nthola ba relegation tonya ga futle matleng. Vanna. Relegation. Emona. Nna le tsela mthushi. Ntso tsa the way ntwana ka nna ke dira bamba ntsa ya box. Ka te ka mtshela nna ntwana ka kusuka ka never. Kile. Le back in that day. Ke le wa ltshwara tlhafo o ska shatsa. Ya ke ka mtshwara tlhafo. Ke le ka wa bamba matlhafo. Ara ntwana ka bo tina ya bona. Ntwana ka fela re tswe Sibuya ba. Angithola sibuya la. Amanye vele beswabamba masemapatini. Kuze cha masepatini umuntu mawuqala ufika umbona mubi le minute umbona sowudakiwe umbona sekamuhle cha yazi izinto cha. Ngicela nifake igazi hawu leyawuthi le kunokhala ngayo Ubani ukazi? Yani ngiyeke. Masigugu mnandi ithebele kanti itaskeleme Dala ngifuna kudala ngifuna ukusipana nayo leyawuthi Ere mina ka personal ngithola. Wafika. ulanje iphile wena kaziba I'm not walking around in the middle of a constitutional crisis with a resume stapled to my body. shapo kunjani Feedy. mnandi la. Yeah, sure. kaziba mina mana ngiyazikhalela man Fatman man Yeah, mfana kakwenzakalani mfethu. mina ngifuna sihlanganise something man sithi ukwenza something man Kambani uyaproducer wena Feedy. Jaivo Khan Okay, hayi imile sisipane mfana mina ngihlanya ngisipana otherwise. Feli uploma va Ngila Midlands nje. mawula eMidlands mina ngiyeshawela Feli ngisipana lezi ebhanga As operate something mfana plus ngisipana kunyaka something nonsakho. yabo ithi ngokuhlohle ngefollow sesiyiceda kuma inbox ngadahotisa Akuna flop nje. Mthaba mfethu. awe kaziba La. Ikiga. Ngifuna ukurepa nami. hawu ukrepa Shaka studio ntwana sawa. Se repa tsona. Waona nokutorepa tsona no. Wa ucaba ukuthi uzorepa zona mama. Hayi ke ayifila ntona ke no repa tsona no. Repa la ugcina no. Akho. Ngiyabafa ntwana. Wa shaka di right no. Ya kilo botsela no. Akawutlwa kawo. ngizomthatha ngenze studio leyo Mfake studio wenze isipiano le ntwana le. Ukabelo bekarepa naye ngimazi uphelele. kabedi pause Bekashaya igospel piano nisayishaya. ngithi ungalinge Anisayishaya. mbuzi ungalinge bangalinge no what right here Mina la ka yithi into engayenzi sibali. Ukhumbula ngathi studio. Ana ka nginetalente ka qava awumina kawo. multi talented mkhozi wami Fika ngashaya verse ngalibhalanga. Hayi ngiyaka ngoba.
kawu kumele sishaye isikhathi asikho 2.0 kawu. Egambe yacamile uMamele Nungu ngesikhathi ngigeza kawu. Ngicabanga lento leyo icabanga yini. Kumele sishaye 2.0 ngesigubhu esihambayo. Intona yami wena uyangifila. Into ehambayo. Sibonile lento sishaya uMasindi no silesiphushayo. Ela busithu. Yeah. Leliya elokuqala ngaliphushi cabanga ngifuna ukuyoshayela lona ama-promo lokuqala. Amele wenze plan. Ngiyadropa futhi ubonile lo base dropping. Eish sayobhodzela yazi sekuyileso sikhathi ngapha uFez naye udrop EP yo. Hayi. Kuyanyiwa mfo. Asaba kuyi-high demand bheka. Elebu. Wena awusali ngihamba nawe. Yeah. There's a hand called Relo. So Relo does filming though. Where is she? Is she on the live? Yeah, she is. Add her. She does filming though. Yeah. She could be produced. I'm listening. Talk. Yeah? Dumela. Oh. Yeah, so Ntwana she can be in good news. Good tabeng ya page. Add her. Let me talk to her. Yeah, you got invited her. Cela join kwanele. Namhlanje sivulela ikhamera. Ngaziruphi. Tavela mbakhol. Sawubona sisi. Kunjani? Khotsong le kae? Ke siame le kae? Yeah. Oh, Kabelo, Nansan Kokola Kawe, now with media and filming. What kind of pictures do you take? Nah, I don't take pictures. I'm a film student. You make videos. Yeah? Do you make videos and take and shoot content? No, I'm really on the post-production side of things. Valid Mike. Yeah. Yeah, I'm saying for the moment, I'm actually focusing mostly on the post-production side of things. You can edit videos. I'm doing what? Can you edit videos? Editing. Yeah. Yeah, exactly. Come again? Wait, you have like the aircon. Uleves avula imike asikuzwa total. Mele umele avale. Eish, matata mos. Ulori. Matata. Ulori matata. I said, can you edit? And if so, what kind of edits? What kind of edits are you looking for? If I'm shooting promotional content, like adding those kinds of things, like adding details about products and editing videos of like making sure that the cuts are right and whatever. The cuts and all that, definitely. Okay, I have a thing. I have a a dropshipping business. I sell products online, so I take a lot of content of like influencers and whatnot. They promote my content for me, so maybe you can help me with the editing of those videos once they're shot and also making them proper and good for promotion. I hear that. Of course. Alright, come. I'll follow you, then I'll send you a DM. No problem. Mina lebo ngifuna umashonisa man eish. Same time ngiyashonisa nami uthi ukhala ngani. Ya mina ngikhala ngokuthi ungibhukele bathi bani intwana le uModikai ufuna i2000. Ibuya seyihamba njani ke ngoba mina ngicharge u35% ke kuzolunga kanjalo na. Ibuye i2.7 2.5
ngelanga lepati. Alright, asithi-ke kubhedile-ke niyongirobha nikhale ngamalini-ke mese nithi niyangirobha. Asirobhi sikunike imali yakho. Siyasebenza phela. Hayi kulungile. Ipati lingeyi-29 thina sikhwela ngeyi-30. 29 ba? 29 November. 29 November. Hayi sesokhuluma kahle ngokwezocingo. Alright, Sesotholana emoyeni. yes. Hayi iyolunga mayinjalo. Hello. Bad drunk. Di-trunk. Bad drunk. Bye. Over shipment that thing 1.5. Yeah? These are in different shapes. Shapes. Oh, engwe ke triangle, engwe ke square, engwe ke rectangle. Unane umuntu wana ka sphere. Iseke. Iseke. Ka una ranking weseke. Ka di tswa package ntwana. Shipment. Dinga 1.5 ntwana. Nda di trunka for the rest of my life. Esas mafana. Ska ne on. So nankazala ka trunka tsa. Like esas ka I need like a good loan, perfect loan. Ekaw, lapha mina ka next thing yesigela yabo. Ngifundela ukuba use. Mr. Makwaza. Utabo Makwaza ntwana. Ufundisana. Fundisana. Life skills. On. Eprimary. Dodine mali. Ngifundisa maths, mina ka phela ngihlakaniphile. Ngifundisa ne maths. Awunifanelwa history kuma Ekamini. ya uma history. Uma tourism. Ubaxoxele ka history house wethu. Wana. Kahle. Bachade ubuyini wana. Amara ka ngifile mina ngifundisa ka nejiyo. Ka mina ka ngistem ka. So ukuthi nje ngifunda eish. Kayi no bayisa nthotsele. Yeah. Kayi no bayisa nthotsele. Unafanele kubayisa. Kubayisa. Yeah. Kubayisa. No bayisa nthotsele. Ngeke ngisala amadidlo. Thotse mnate, nditsoka kwena. Tsefi wena sana. Tse mnate ntwana. Yari kusamatekwa. Kuphi. Athi izinto engayibheki. Awuthwa kanjani? Yeah, assist Neyman kaofela ba bayisa ngithe bayitsuba. Honest classmates ka next thing yoba uthisha mina ka. Ngifundela ukuba uthisha. Ufuna ukuba usise. So ukuthi physics. Ngene la eclassini. Morning class. Good morning sir. Yeah. Obvious. Into ezongichaza. Mangena nje morning. Good morning sir. Mangena ntwana babe serious bathude. Ufuna ukuba labo sir. Bangivula nje ngene ngizidla umnyango slow. Ay. Ngifake inyawo ucaca. Wasika ntwana. Ucala ntwana yami kuluku ngivele. Same time ujele chap nose engwe ntwana ka. Ngikanda ngithinta le. Bheka ngena lapha ngihamla tikibesi ukutsanga. Ngikena ngola i-TV. Kuyawutsiba ntwana. Yeah. First day mawuzi introduce mkhozi wami. Ubhala isibongo sakho lapho. Yeah. Ngithi nge-first day usazi introduce lapha. Ubhala isibongo ebhodini lapho ukuthi Amkabelo Paul Makwaza Mr. Tipa Mese Knife
Yeah, Koni. futhi isibongo sakho sibhala ngeparagraph ngawo wonke lamalanguage. Ntate Koni. wahlala cabanga sengibhala ntate Goli. Tatezwezwe. Eh. Lento. Usimthontshe time ukerile. Sokusona. Hotel la umkhomba kayo. Wamkhomba. Amara kwabiteka. Eka primary fundisa lo. Emona. Kenya Spogas. Kuma Afuna ukungena kunini sengikhohle. Kenya Spogas. utswile. ASAP, Kenya Angel in the meantime. Uma mithi uhlogeni. Tsamaya akufela ukubona ngoba. Yeah, Relo, how was your day? It was unnecessarily long, hey? Mesh, skis man. Intro tsa teng. Intro tsa teng. Etsa. I didn't touch a thing. Now, I'm blooming here with you guys. I have a presentation tomorrow at night. Yes. I'm also writing tomorrow. Yeah. Right, ube mo kona re entertain yona. Re hlere ngcondo. A re re le tlile ngcondo, o ntlile ngcondo kae ba nkopa di-camera, ke mang o mpatlang camera? Eish. Ke rona. Is my business partner this one. Ke Paul. Ha o mmolelle gore main switch njaka main switch. I say it's means Eh? We like ka fridge. Main switch ke itimile for off. you obvious. You dimme means go put it go to see Wi-Fi next door. Rather Turkey really. A re giga. Kiri rather Turkey out amatekwa. Shincha customer tekwane bothata ko gore you know here in Soweto ne they say like also very motlakase o time main switch receiver eng ish ne tlo tlhalosetsa mara le nna ke understand pila. Yeah, what do you mean reka motlakase? Yes. Oh, a phela verse so we tshona yiswa re Bridget ba ntlakase le metsi. That's the thing. My mom used to work at Eskom, so she's like doing things by the book. Ash. Uyaheka umhlakasi man. Yeah? Uyawuheka umhlakasi. Little boma like it. Hayi. Anever phela ka wona mtlakase o heki. Little boma. Enubheke ka Swaba. ubona ukuthi abantu ka ba wrong. Umuntu ka unokubona ugesi mawuhambile or bathi uhambe boma 1 week or 2 days abantu bayalwa bayatuyituyi anuwuthengi umhlakasi. Umuntu lona ngathi manje uyawuthenga umhlakasi ekawakhiphi Umhlakasi eSouth Africa bekumele kube wamala. mfethu mokumala mfethu kusasa uzuma masifol izinja ke lezo bongena load shedding leya ngasikhathi uyi-president Yabo? leyami idla imali kahle leya Hayi lento lezi ka wathi ubani? Owekhaya. abangenzi president Ke kubhayisikali. Mina mthole ubhayisikali. ma Ramaphosa. khale kubona ngawo He's the first president, good president in Kaufela Alfating of all time, in Paisa country. Hayi Mandela. president ma The first one ki Mandela man. Upaisa China. Di Mandela urekiswe Aramind China ona Wabona ba re kenyeditse diavale jwanong batho ba di etsang. yo ke ntho tsa teng no bo Jaiko Beijing
Chutsa mamela. E bona tse ding di tshwana di Lamborghini tse ding ka di Porsche tse ding ya tsebo tsarang Mna wa nyewa mo South Africa ka mo. man and bona ba tshaye nana Imagine driving Mercedes. ba paise tsa rona di karata Oh yeah. Namona at this point. Ngai bando la so ka ga di drive quit. Di ba. aus tsantso paise moya E paise moya wa fela lefatsheng ngoba ha o ka kenya oxygen di plastic ngobe wahlanya masana. in a couple years ngwana Mo so shota nga oxygen. e Ba ga hema wa fela. O tsawo. Kena paisa oxygen taraka ka o chai do tlantswa ga letso Ke qete yaka. Ke nke plastic na ntse ke tsa. Kwadi. Ke kwadi. something Ke lo reksetsa mang ka bokana. Ka bokana. obvious price it fluctuate Hayi baba. Nana sekuphaise bona sana wahlanya. Ngono ke paise nkawe ga oxygen. Leo vele ka yetsa in the meantime and da o thola moya o baya vele da Kai paisa la kawe. le nna nka batla o e paise za o thia Nana ntse ke decide masana. Really. I was really done something I'm sure give you only fans. Yes. In fact, one times are tough. Eh? One times are tough. You do what you need to do. Kahle. Switch. Like the main switch like Yawudla. Banaba Slam. Wena vele ga lo le student. Sentle ya za mo samfitsa. Ha o qetwa tswa pasa ile wa kena vasket. I went to Kiro, but in Freenaging. Yo. Hule so. Ai ba opposite yer. Dude, yo. Wense. So bad. Bakasul lahlele hule so for mahala. No, but the thing is, I was still living at home. I was still living in Soweto. I would just like commute every day. Saz. O travel every day. Ruzona go mama. I used to leave the house at 6. Yo. Yeah. I know corn. Next no choice, guys. Not like next no choice. Nana leke ke na pasa ne. Wa tseba leke tsona go mangiso from go Phiri. Mo Soweto. 7:30. But Mo ke a walk. classes. But Kamele bekafika esikolweni. this was you. When I really right to go. Makes sense. Bila ka yo. Esikolweni mfethu hayi. Intaba le bantini, o tswa le bantini. Why? You think like you had options if ke a tseba go ke history first period. No, ke tlo fitla late ka mabomo because ke history. I fetsa mo in school sa gago ne sena le ntho ya gore ha o fitlha late ba o mathisa kontle. So wena no mathe futhi. Ana le exam mathi. Nna efethu na le ba qone ba tloela lo tloela ga file. Yeah, everything. Same time Proud. le ka mo ga king black book. Ba sna le principal le ga sa utlwana ntšho. Ndile ka Valentine. Ami wa ntina ka hlakana le nna ke tometsang ka dimpama. Yo, ke tometsang o ntebetse matric. Tatula ke mma. Ka tla lo bona ntini. O lo ntini. Am tsetse repo o lo mbona tatu. Antina na utsi. Can you remedies fela 3 seconds? Like, no, how's life been? I tell like, Lo fitla mo da anchu.
atsho lofana wa tseba nna like same time baqeda ungitebela as soon as like wena wadlala matric first day ya matric wadlala Pero wa bapala. Stromafa. So akere it was on a Wednesday, so dikolo di botse Wednesday la report ya ka grade 11 they didn't want to give me so but I know I'm gonna fetch it next year with my parents. But I must come with the parent to fetch my report. So at that point like sa khone tsaya batho ba fetsi nna ba swale ba ntella phela ntshole and no ba fetsi because no aksa khone ba tsaya because na report ya ka se ibona ka ibamba ka save ntsheka swallow my laughter ke tlo ba bona next year I went to school tsamaya le moaka ke fitara sharp moaka wa lata report on so ke a tlase o khutla ka yona wa ntjwetso go mamela mpitso tsa no re tloa meeting wa ntjona a ke tsebo ha ba nkisa meeting ma re tloa meeting ke ra mna tanka report ke sheba bele ke pass itse matric thabi ke ya go ma grade 11 ke re ja tsona ba fetsing e lo qalla fa ke ba sheba ba duditse front seat one by one umphapela ngiyamlata ntwana ka umo tlaloka ntwana kwa bona ska wa next year o tla fitla la matric wa etsala ntwana ka nka thusa o phapa to passa ntwana kwa ntshona to passa ska wa so I'm not. I went back to the office. So I fit office in mwaka wa ntshwetso no talk Friday ga go hearing e batho ke maketse hearing jwang ka first day vithu re lo tsang go hearing ba ga ke tsebe mfetso ba ga dia some matters tse tlameng re di bue ka tsona tatotwana ke rafidi ntino tse ba re ngicela Friday uzofaka impahla ingezofaka uniform just to wear clothes ayamshuyetsa mwaka abantibetsi izodwa ala bangixoshile. What did you do? Mommy, I'm getting there. Okay, Friday went to the king hearing yabo sharp. The funny part go form teacher ka go hearing ayi kanjani like kanjani because kena mtsonze wanga unthola hayo yena mnati bari na le no rwa ka teacher nna teacher ile ba tlo lwantsha le ba tlo sharp nini so vas no tsaba na ke jwang na I get angry fast unthola le kana pule nyane sheshe kwate plaza o bua maka yo wa nhlantsa akna tabo go mo ka o teng ke mjwetsa mo ke ra mama maka batho ba tshela se ya lie mina I lie umtse ba Ma? Cindy umubi wa finance wa tona aso kampona o di corridor o bua o a re vele lo mfana ya delida ga mjwetsa wena hlizula eofisini wa khuluma izitonga zazi mwaka wa nkhuza ka belo a ke mtshele ba maka ba maka engito ba tlo bua ngibudlo tse ba ke maka tshol but the reason why bang expel unfortunately I'm ruining the school's image. No, he's ruining the school's image and corrupt abana ba school karen na ke di one when grade 8 9 10 11 12 me one me school zonke one man akhona la but unfortunately vele enza kanjalo ruining the school's image yajiva in mnati kivai mna so vele I expel mnati kivai ke lo batla ske azange sithole for 2 months naqile uya esikolweni yabo month end ya February loko ngithola school on a Friday nakhona Monday sisiyabhala aba
So ayaqala ama-test-ke sesabhala nakabala vele ku-2 months cishe ngasiyeka lami ngithi ngiyasiyeka la ngithi good shot akusayisikela ses Apo, makayazini ngavele ngathi alimifinish neto wa monna o senang matric. Kunjani Neto wa brown monna o uniform? senang matric. injani ini Brown uniform. wena ntwana uyaphapha ntwana wena ntwana and uyacaba le bebathi bangisevuwani angahlanya spa Abuye hlanya west lapho ufike kimi. Yo lelo. ngiyenza isivenda ibaba yihi wenzani Wenza isong. cabanga ngenza isonga indoda angisazi isonga ke mina at least Abuye ufikele esandleni right. Ufikele kimi. shabe ngifikela kuwe mara mina beyoxeka ngoba umuntu ukhuluma isongo kusivenda zongihleba le ntwana lezi bese ngiyakwata sibafikile lapha bujiro T umagwaza T yabona manje sengimangenhle ngomntwana ithini manje yabona amagwaza T yabona ke manje sengikwatile manje ngimangele intwana ethi mayithi T manje hayi Kubona magwaza ne. hayi Arthur Dambali mamthapha. uzwa lapha angikuzwa mntwana wami ukuthi uthini usho uthini ngisho kanjalo Kambe silonzi stamp. sodli stamp Arthur Dambali. ya mntwana wami abona abantu ngizozwana nani ke la ngoba nikhuluma ngokudla ngiyakutshela Ardo ngikutshela Ardo Arthur. yamfethu Lelo wena awusazi isivendo total. Xitambani. Na xitambani. Ngiyamba. Uyabulabula. Ke Motswana. No utsi ba Setswana fela. Oh, I sense sona fela mara nna ke Motswana. uziba la Imali hlanga utsindiko kwesivendanyana, kwesitsonganyana. Totally wena ka uhleba mse. Xitsonga ke a se utlwa mara ke se utlwa. O tla isivendo re Setsonga. Ah. Tata nyika swa manandzika. Anyway, it's all yeah. Awukabisi manje umSouth African ukhuluma wonke lama language. Yeah. now obvious what's like Thomas Foster the Africans are the Africans one too These Africans on. ya ikan prat mara awuqala uya deep ngiyawujwayeza Wena kahle kahle makwaza ungena ikole ezingaki? kuyadepend ukuthi ukhuluma nge-high school ona okay Asikhuluma ngazo manje. primary From school primary. primary 1 from grade 1 to 7 Nandi then grade 8 ngifunda ibhasa town ngithola na grade 9 Baqosa bhasa train. yeah grade 10 season 1 Ilus Ilo Crescent grade 10 season 2 ebhasa then grade 11 bhasa grade 12 Pafgang Grade 12 what? Pafgang Brown school ejele. Uniform yewash. sa di-security tsa security ke di-security tsa jelwa ntšhele o shapwa dihempe tse brown jesi tse brown tae brown le borugu le dikausi Ona snepe sa ko high school. Ona snepe sa sa matric. ya re go ke shebe Ona snepe. Uzolibona isecurity elifishane uzocala ukulibona ngomagwazi. I hope zikhona la leyithombe
Hempe brown. Uniform yonke. Basara nesigqoko brown. Yo, kawu. Athi, Abaphuma laphaya ngathi amajinja abaphuma. Ngibonela ijinja. gangasazi isithombe That's salapha. crazy. Akinaso. Manje thina besikushayela ini angazi into ekhala sivuna i-brown night i-brown and gold mara i-brown le edark ayile yalaba i-light. What? No, man. Okay. What is the name of the school? Look, I'll check something. Phafogang. Ukhipha imali yolobolo uthenga imoto. Kabelo, Hey, sanibona. Khathaza. Kabelo, khambani. Macala. Siyafika. Khambani. Ngicetshe umkhuzuna. Obvious ngiyayivula ikamera. Wena usamazi ukhathaza ukuthi ukhuluma kanjani cause Ngiyamazi Khathaza. Hey wena. Tokzi. Shapo kunjani? kwenzeni? Hayi man, hayi uthi kanjani uri ufana nani man. Owela izwela. Ncayi. Kwenzeni? Kwenzakala next mkhuzi yabona ngisaba kokotela ngayi. Dumela ngabushingi sanibonani. Boki nabo bonke. Yeah, danki. Uvi phethu umethi Khathaza. Yeah. Yazi umacala. Uvi. Dumela Rilo. Good morning. How are you? What are you? Good morning. Ebusuka nje. Mpana kabela ngisakwazi mpana yazi mpana. Ishiyangane Mfana ngisekho nasekasi yacaba mfana no. Ngiyabona mpana ukuthi like sohlala boma states something. Eish mfana. Ngila ema-Midrand mkhuzi. Mkhozi kanjani manje? So ne apartment. Yeah. Mfethu kanti sikantisa nini? Uphethe nabo Rilo. Kanjani? Kumele ngenze iplani mkhuzi senze iqhinga eliserious. Sure. Yeah. Nazi i-one. You won. Yeah, obvious assistant social. Ayi mina mfana ngikho sure mfana ngiyi-one ukuthi ngizobe ngikhona. Usho kanje? Ispan. Eish. Udlala i-Champions League nge-1 uyakhohlwa. Yeah. Udlala i-Champions League nge-1. Ngithona Tokzi njalo. Eish. Samele ngiyobabhoboza kasamele. Yeah. Ngiyabona usabapho usayiphethe mos. Akwamele. Thina sisilahlile italente mkhozi. Why? Mpana iyadonsa mpana hayi. Hayi donsi ufuna ukuhwaya ngezinye indlela. Usho kanje mkhozi? Yeah. Ufuna ukuhwaya ngezinye indlela. Ngitho ungahwaya ngale ndlela le ejwayelekile. Fine. Yabona nani Underwear. ngihwaya to the point ukuthi ngagcina sengirealize ukuthi man ngihamba indlela erong. Kumele ngenze so ngithola ngihamba ngifunda. On mfana. Ngiyakuzwa mara hayi. Kumele sifundisane mfisa angithi uyazi. Hayi ke. Mpana ukuhamba ukufunda. Ngiyazi mkhuzi. Manje zini? Umuve nini emitrend mfana? Kunini konje? Bacalele manje. Uplomo yi-one? Diploma ne-cousin yabo. On mngani wami akunajive yabo. Ngabe ngithi ngifake ihuntasi nje yazi. Uyakena. Kumele ngize ngara ngishayelele. Ngakhululeka uzongitshela ama-free ngizokulanda mina. Ya mcijo. Yeah, thank you. Mfethu mama. Suwethu khabuyelo.
Relo, Yeah. uthutholeni. Hey, bad. Cha uyahleka. Pass rate. Next ashaya pass rate na next yile uniform. Hayi sanikika khohlwa. Kumele abheke i-pass rate ya 2020 konje bengenza matric 2021. 2022. Ngeke checking no pass rate. Amagwazi uphume nge-G. Uyahlanya sana. Gorgeous. Ngoma yokotsha Smith. Ngoma yokotsha. Manje since ngishaya live so maba ngangifonela manje izophuma. Izo-enda. Kanti wena uthi eyami ngingalamala ngi-enda kanjani? Ngoba bayakufonela uyahamba. Uphumelani? Ungathi ngiphumela. Uthi uyojola. Bish. Angazophaphela. Hello. Hello. Oh, hi, Kanyasiri. Namo umizisihlanyela. Daniphumelanga. Ubani? Saniphumelanga. Abantu ababheka ama-drugs bayeka. Bathuma nje Ubile manje. So ubuzoshaya amakholo ubuyile manje. Blood I never left. Yini bokubonisile. Okay, lusaka namajuba kwenzakalani? Really, what did you find? No, like the pass rate I found was like 71 point something. Yani. 2024. Wa vele bafila ba. Batla ngishebe yakwa 2022 maphuma thina yini ngoba phasiswa la. Really tense. Abantu na one man. Ukhiphi ijilo. Ngikhuluma ngani? Phasi. Gorgeous. Ungasinakile kahle tabini. Ngiyawutshela. Kahle tabini. Kwenzakalani? Okay, lo wala ikhamera icima. Wayenza kanje. Hayibo. Angithi ukhakhala ngamajuba. No waskis. Ukhala ngamajuba Ula Velos, how are you? Good morning. Izinto yakho sipho. Uthi uyaphona. Ubani? Nithi mina bangangifonile izoceda live na. Ngibuza ukuthi ubaba maybe idrobe le phone siceda uzophendula umuntu. Khuluma wena ube emakholini. Akangishwayo. Yeah. Bana. Wena ubuye emakholini umuntu. Angibuye emakholini wathi ukuthi ngibuye emakholini. Ushilo manje. Bantonyana. Beyila. Kuphi? Bona ngamehlo amehlo apho umuntu uyobonisa ipatsitsa. Bheka uyijabule kanjani bayibonisa ibele injeke. Babuthi litapula. Bafuthi ube katazo ngibonisa lento engikhuluma ngayo. Wathi ukhuluma kanje ngeke asambonisa manje futhi nasemkhulumi isimanga. Wanenza kanje. Hayi urele yambona namamenasi. Wanenza kanje. Urele namamenasi. Katazo ngibonisa lento engikhuluma ngayo. Uzongibonisa kanjani? Ona mamenasi urele. Kahle. Nganyisa. Uzohamba la kamngani. Che. Uzohamba la kamngani. Ubilisiyana ngeke. Uzohamba. Uhamala bidala bangani. Nami ngingabo. Nabi ya. Kula yini into ngifundisa. Uthini? Nzeni?
Nami ngike ngaba nami umngani. ngike ngaba umngani. Kakandakalelo. Umngani nje, angisawuqabela umngani wami. Lidomo. Liyahlaya Lihlaya. kwesisaka. Yikho Domo kumva. Sonke sike saba. Shishiliza. Shishiliza ngehlo. Wena Nkanyezi, ukhale ngokuthi nginamajuba manje esethole imasimba chips. Athi Masimba chips. Wow, Masimba chips. Nosimba na. Ngitshebe mkhuzi wami. Babyface ngitshebe ngaka. Ure lungoya. Lo yiwo amatheko wakho lawo. Obuso. Phela lobuso bufana nobakho Ntonyana. Ure luthanda ama babyface. Yeah. Ngilo what's the type? Ngiyethina abafana 666. Yeah. Lokho angi-explainele ngoba wenzeni. Yena uba yenzini abafana bahlanye. Ngeke bavele bathi. Ngimtshelile guys ukuthi mina ngafind out. Ukuthi ukuthi nomuntu wakhe. Oh, ish. Konzela wenze ithuli. Ingi-type zawo. Akunatype, ngibatlhoyile kaofela. Thatha kwasizana. Athi bazondi bonke. Awudakiwa yikho ngikakhuluma ngazonda yini. You wanna know my type? Let me tell you. My type is like 8. Bala nama mic. One for my mic. I'd say like rich 85-year-olds with dementia. With dementia. Wena batosebetsa ntate ba batho. Bese kushona yena kucala. Akalima. Lifile iphupho umnikazi asaphila. Bese kushona yena. Nkapoka. Or athole i-time elikhulayo. Ushanga i-HIV. Luka maintain akazi. Bufukile kucala yena usaphila. Nkapoka. Uba ngisiphokazi uchaza good morning. Iba nginasiphokazi. Good morning, Irene. Gigabyte. Obvious. Let's meet and what's your type? Wait, I can't hear you guys. What is the type? I don't have a type. You don't have a type. Why? But Sunday bonk like the second I hear a voice in the nyanya. Why would you disakhuluma? Namanje guys like Shilla. Nje wena ama-cravings ngiyazilapha. Like ukuthi ngiyokugabha namanje. Lelo manje ama-cravings uyazilapha na? Uyazilapha ama-cravings. You're talking about things. Kusho ukuthi khona tempelayo. Hayi ngingane mina. Hayi. Nami ngike ngabe ingane. Kanjani? Ngifake mistake ngithanda kanti. Nami ngike ngabe ingane. Mina ngisaseyingane. Nami ngintwana. Siba nawumntwana. Sonke sabantwana. Akunamuntu onomntwana la, sekusho ukuthi siyabantwana. Sabantwana. Mntwana well set. Yakusengifana at this point. Uyashiya ichoko ochurelo mfana. Udlala idrata. Ngale inge? Udlala drata. She doesn't play with herself. Real dog. What?
this conversation? What is this? When we sway. It's this conversation. Ngizwa Baqalile ukuyabela uqalile. Yamazi. Uqalile. Sebayafuna. Hayi. Sivelani. Mina Department of Love. Hayi kumnandi ka department awuthiyam. Urelu uyazincinja ngithi uyamuzwa. Yesiduthi next time. Uyazincinja cabanga. Wona relu ufuna umuntu ozokushada kahle kahle. Awufuna umjola. Ngifuna next. Unamanga usahila mekela kancane. Ngiphebe 2 weeks, 3 weeks uzobuya strong. Ubuya ngeshort le. Uphethe abangani aba-right somkhuthaza nje. Unabangani abahle? Oh. Ngithini kahle kahle. Wona sofuna abangani bani? Angisho kanjalo no wayithi ngisho kanjalo. Awuziswa ngathi. Hayi, bheka line up lapho it's right. Ilana benzeni Mini Cooper. Oh my gosh, it's Mini Cooper actually here. Wamzeba. Yes, that's my baby. Bibo mdala kanje. What point are you making? Mdala ngithi man. So mdala manje asasomntwana. Wow. I can explain. Explain. It's Dalabam it's circumstantial. Yeah. It's Dalabam is circumstantial. Even when you talk about adult things, Aye. we say Ngaling. yes. I think it's Muzwil. Ngaling. Yes, mina la giga ngibona. Ungisendele invite athi ngivele camera chatala profile yakhe. Uyaphapha ugiga uMasi. Mina sengisengubeni manje, uyangazi ngithatha isikhathi. Ngani ngikubeni ke. Ngaya kuma 3 minutes. Awuna ingubo abantwana abancane abathanda ingubo because into ezenzakala ingubeni hey. Izinkulu kunabo. Kahle. Hey. Uzwana mina ngasengithi kahle. Yebo sponching. Ore wawukuba le sponge, resibone sponge sewu. Yes. Resibone. Ufuna vezi inyawo zikamalume. Hey ndoda. Bangasuke bamshaye saka bamshaye ngebhasi lapho. Abazi nomali wabadlali. Kubalobala ke ukusuthi. Hayi basi lapho uthi basi lapho ikude inento yokufinya konje. Bayibiza ngani? Handkerchief. Sabamvuthuza ngehandkerchief hayi abomalume. Lala ke ukusuthi malume. Iphuthe lihlala la eceleni. Makavuka into icabanga ukuplamba. Ndoda. First things first uqoka ndoda. Akasho angayenzi next. Boots. Yeah, liluka. Makaluka around endlini khapha. Okay guys. Wash up. Lelo boots liluka mkhozi. Ile likupractice umthoho. But umthoko. Yini bayakufaka. Kufana nani? Kufana maybe nomuntu bebona inyawo kawo. Basatha amatiki. Tap screen. Yazi Kenya kanjani into leyo? Yiphi?
yosibula nginuka iy'nyawo ngithole ikhipha ipathu ngiyikhipha mina ngiyibeka ngaphandle Iyayifaka iyayifaka ekamereni kawo mina angikho endlini angimangela mangibuya kakunuka iy'nyawo kala ekamereni kawo angimangele kawo wayensina le bhathu ibeke la engiyayibuza kawo wawafakele ibhathu ithi kuthiwa ngiyibeke ngaphandle ngoba ngabe ngiyitshele kucala before ngitshela ngakhinyeka kawo Shell stinking bomb. Stinking bomb ngilala ngeyi-1 phela ifuna ukungibisele ngey'nyawo zayo ngala Uzozibona uphuma kanjani. ngishwaye Manje uRedo ucibeni ikhamera hayi Redo. Calile ley'tala zethu. Ngomalume usamchika. Ucela abangani bakho ukuthi umlala ke-worksuit. Bamfikele. madoda sizoyiqeda Bonke bathi manje. Yeah. sizoyiqeda ili ka u-12 Sesona mina. ngijule ka ngiyolala ka ngivuke ekuseni kusasa siba Ayithi mina manje ngenza i-wrong. Hayi ngiyabona uthela. bawenzani Kancane kancane bayavela abantu base-expose. uba nami nangijule Yeah. nangijule siba Asazi. Uyawabona-ke amacalile. Awamazi. jule ngisatshela Yena sekadakiwe. Shishiliza ngehlombe. Shishiliza ngehlombe. Awujole awuthiyami. nikisi Afe. Wenzani? ngenzani ini ngijule Wenzani? Bamba amathenda. I'm sure amahathi engizowayekela bengingayekela ukushaya amahathi la kuthi i-screen yothi 100 angazi something 3 billion. iyasho Kunini ngithepha. Relos. Athini umalume Relo? Yeah. Athini umalume? Uyakuchika thutshela abangani bakho ukuthi ulala kuphi. Cha, yathi ngimenzele itiye cabanga. Ngalesikhathi. Sekakhumulile amabhuthi. Ivike yalambile. Dala. Wakhumula usulo ekalala thina wakhumula. Usulo kakhumbila. Malume. Amanga ngakhumula manje irelukala la kulayini. Ndoda cabanga. Umalume uhlula i-food powder. Eish, pero lo gana mo ntlo ka fela nkga cheese. Go gontsi. Labo malume beplamba. Sola libungu sawa. Relo nana lo chakela boyfriend incamount ukaitsa room incamount uphu. I would leave. I'm not dating Umaga someone else. bayana. Uhlwitsa ka utlwa next. Lona. lapho Like I would leave that relationship. What Eh? relationship? uphume Wayekhuluma kabi. When he sees me. Lapho ku 12 AM Relo. Hey, I gotta think for it. That would be the last time he sees me. And one thing, let me tell you about 2025. Uba ya bereka ka 12 AM. Magotlomkada go tesa ntse o incamount ka la. Next year, ay, kantikeng wena, kantikeng. Oh skis. sikaetsa nkare heshi Why relo wenza Ngathi ini? Awu ndoda. Ngithe mina ngiyingane guys. Ingane Ngithi mina ngiyingane. ingane ethi eish engenithi mina sengifikile mina ngifaka wonke umuntu. Onenkinga ngitshela. Enzani? Ngithi ngifaka wonke umuntu. ayikho ingane engenitheshana Ayikho vele. Ngiyingane mina futhi ngifike ngephutha kutheshara.
ayikho nje ingane ngenitheshara loko nje Sengibuye ngephutha tertiary mina ngiyingane. ngiphuthe kanjani ingane ethu malume ukuyinyawo Leyo ngisengane mina. cabanga cabanga ingane isile le ngane kabuhlungu khohlake Ngiyangeka. shishiliza ngehloko shishiliza Friday Shy Live siya 150k. wena izolo uthi how many k so yakhona ngiyafara lezi Ningishengi one vet. yeah cha uthi yahlanya wena Ngivule necamera. ulaleleni wena Engimangalise ngilele kawukazi ukuthi ngilele. kanye xabi yakhe amshobo uvuka uyezwa kushaya umoya Yebo baba ngivuke ekuseni akuvuki akuphaphama sebusuku. uyi-1 ne Mangivuke ekuseni ifoni iku100 mangena ku TikTok live is 6 hours. upgrade ngithi ngiyalabalala shiya sakufonile mase ifoni la ubamba ifoni Ndoda mina ngivuka mangilala ngifile baba. Wena ungalala wena nayo urelo makalala ibhuti likaMalume eliphosile. ya uyasokelo lamdaba Yebo baba litakwa nayo umalume lebhutsi cabanga lihlula umlilo uzakathi ibhuti Nombulelo ya act Nombulelo angazi angafuna ukungena la wayenza so Nombulelo what's going on unokumtshela angifuni ukumtshela next ngizomtshela novelo la out yami wawenza so Yebo. ubani wayibo manje ke igama lakho lesithiwa ayibo Ngiyanganyise. Futhi sora sihayibuya se. Happy birthday Yona yo. okay urelathi my dad ayithuta ke ngamniki Athi usamuva umthwalo mbuzo basobonke awubazi obani benzeni. ngiyathanda noma ukuthi ningagayani mina apho umshiya Siclaim money. ngongamuphi Wena kungona mudingo kakhulu. awufela ka bana ba modimo re no re nka go Lona ditse le bagolo nna ke ngwana. ana ke mnyane mos Ao wena gape. a re di bagolo mogolo a re le bana o bana decide Nna le fantse ya lena ke ngwana. nna ke re kaofela re bana ga o le ngwana ga re bagolo Mpile wa bona ngwana wa ditedi tse di kaza. ke cut and paste anke re lola re kenya difantshane le nna ke cut-ile ka paste kutlwile ba re le rata banyana bashimane ba na le ditelo ya cut and paste fa Le nna ke utlwa ka wena tšhomi yaka. Le nna ke utlwa ka wena tšhomi. ba tšho jwalo Ke utlwa ka wena. ka le nna ke lo shaba o di-cut and paste wa bona Ne. ke sa siyeka kwami lengishiyeke Na ngiyakuzwa. angizincinci Ngesinishi boy. size silula amathuba omsebenzi ngenxa yokuthi asinanjebe awa paste
uthini ngami ngivitaste nawe ungavumi kancane kancane uzenze sona uzenza yona le usayiplanela ngabe lifuna uqale kancane kancane lokuyiplana uyipro uqale uyenze ngepolish Let me go to sleep actually, man. ufitsa kabagolo ufela kasifili yazi ngiyamuzwa Sorry. bayadokela bangathola i-chance seloda ukuthi kamalume No, actually, I have a presentation very early, sis. ngikusale yona good night Bye. khiza mfana noma ungayiceda nami ngizokudila vandaag Toodles. Hello. ngiceda ngobani ngo-1 ngo-12 12. ya why ngithi 1 yo ufere Kumele ngivuke ekuseni. Umuslim kumele ifike isigele ngo-7. Shikama. Cabanga kumele ngiphume endlini ngabo half 6. or quarter past quarter to Quarter to 7. yeah Ngishaye phansi. ayikho vele i-traffic yale ekasa ayikho ekuseni i-traffic ebuya yeza ngayikila amasayidi because abantu bayesibani Nayi into bizongidile igaraji. Kumele umuntu zegaraji ukhiphe imali. Nami ngakaze ngikhiphe imali. enyoko bakaye something Bakukhere. for inxusi For mina, hey. ngikhalela ikota sibale ngikhalela isikopho ngizostopha phi isikopho Ngikhalela inhloko. Nayi yakuthengiswa kawo. mfana isikopho khiza ngesigcineni like fucking isikopho lesa total yo mfana Yisesifunekayo. la ngizosithola khona shangiwane mfana nehlakwana Astray. siyafuna uyasihalela lezi zinto bezingekho ne meseduzana uzifuna Mfana. ubumkhulu eish Afele ngimhoda ngudla. anyawuncane wake mfana ngakudlela wona the whole week kumele ngifonele ulidlami ngitshele ngikuhalile bengiphekele yazolungisela ngebhakede shale ngesikhafuthini intwana yami ngiziphile the whole week uyatipa cedi nayo Alo kanye qeda kankhathele mfana. ya Yelini.